Nazaretha. Mayifika kule nkosana uzama ukumtabula engozini yemoto, uthi mengithi ngiyambamba inwele zami inwele zakhe zingcolile kusala into emnyama ezandleni. Le nkosana yayifaka udayi ekhanda, uthi uShembe lezi inwele enginikeze zona nginikeze ngenhloso. Musu ukushintsha wena lokhu uShembe akunikeze wena khona. Ubone ngazathi akufanele. Ubone ngazathi kuhle musu ukushintsha. Ngoba inkosana kube kuthwala imhlambe ekhanda yayingadayile yayingawufakile udayi bakuzoba ukuphepha kwayo engozini yemoto. Indebenkulu. Ngoba thina sifuna ukushintsha lokhu uShembe asinikeze khona. Sifuna ukuyishintsha lezi zinto zethu uShembe asinikeze zona sifane ngazathi azisifanele. uShembe yonke imithetho ayibekayo akayibeki kungenasizathu. Umthetho obeka uShembe ubeka ngesizathu uthi uAntu Ntaka ama-6 July uthi makhosazana umthetho kaShembe ubekile ubeka ngesizathu. Mayethi faka ibhayi ngesabathu uze esontweni faka ibhayi ungasufaka isiketi ungasufaka ingubo. Ngoba uShembe uyazi ukuthi ukwenzeleni lokho. Mangisesikoleni lapha ngoba ngifunda lapha eThuthi mangisesikoleni ngimile lapha ebhasini bese kungokwesipili ke kwenzeka lokhu mangimile nje ngiyimele ngilinde ibhasi kuyafika omunye umfana ngimazi uthi sawubona ngiyavuma uthi uyiNazaretha yini ngithi mina yebo kungani ungibuza ukuthi ngiyiNazaretha ngoba ngiyimele la uthi ngiyakubona nje ngathi hawu Shembe kanti Uphawu lapho siyakhona maNazaretha sicela Uphawu siyingane zamaNazaretha. Umuntu angafuniseli mayebona ephepha sakubuza ukuthi kambe uliphi. Ngiyambuza ngithi mina kungani uthi uyangibona ubonani uthi angikaze ngikubone ugqoka ibhluku. Ngithi mina hawu bani nje abantu abangagqoka amabhluku la esikoleni ngisho uthi ngisho ukuhamba kwakho. Ngiyasho ukuthi ngithi hawu Shembe wazoyibeka into enkulu phezu kwethu. Ngithi mina ukuhamba kwami njani uthi unesizotha ukwehlukile nje. Ngithi into enkulu kangaka uNkulunkulu wami. Bengubani mina ngisenophawu kaShembe. Asikukhulekele nkosami ukuthi sibe nophawu kaShembe. Awungathi uyafika endaweni bafaka inzipho thiwa nawe uyifakile. Barujile urujile. Bafaka amawivi ufaka iwivi. Bafaka inkophe ufaka inkophe. Kanti lokhu uphawu kaShembe kuwe wena ubonakala ngani mawufika abantu uhluke ngani? Uthi uShembe asihluke ebantwini abangakholwa. Umuntu ongakholwa akangathi awu uzwelana kaShembe ngoba sibanibani bayafana nathi. uShembe abantu baShembe babefuna ukuza kuye abangavinjwa yithi. Uthi uNkulunkulu kaShembe kunabantu abaningi abafuna ukuza kuye kodwa bavinjwa yithi ngenxa yezenzo zethu maNazaretha. Akubonakala ukuthi siyakholwa. Inhliziyo yakho ayehluke kumuntu ongakholwa. Ukwenza kwakho akubonakala ukuthi wena uyakholwa uyiNazaretha. Angathi umuntu anosibanibani siprova nabo. Anosibanibani siyakwa nabo. Umehluko ukuphi phakathi kwabo nami? Ngihluke mina kuye. Umuntu akathi asomunye untombazane kimi hawu asambeni siyoprova ngoba wena phela awuphuzi uzoyiphuzela ipower kuphela. Ngithi kodwa uNkulunkulu wami yini nje engishise ingubenzani ukuthi sengaze ngisuke ngiyohlala emakhazeni kuze kusekuseni ngiyohlala ukuphuza ipower engingayithenga ngoba ngizoyiphuza la endlini. Asehluke emakhosazana asihlukene ebantwini abangakholwa. Mina ngiyakusaba ukuthi umuntu ongakholwa maye ngibona ethi kimi hawu anosibanibani bayakwenza ukuthi. Ngiyakusaba ave ngikusaba ukuthi igama kaShembe lithukwe ngami. Angikufuni neze and ngiyakulwela lokho kungukuthi ngoba angikwazi ukuthi ngikulwela ngendlela eyiyona yini. uNkulunkulu kaShembe kuphela waziyo. Ngiyacela nokuthi kanje ngoba silana abazali bethu bekhunjulwe ngathi ngoba kuthiwa ukukholwa kwakho uwumntwana ufundiswe abazali bakho ukukhunjulwa kwabazali bakho. Ukungakholwa kwakho futhi ukungakhunjulwa kwabazali bakho. Omunye umama esesihogweni uthi lo mama mayesesihogweni ingane yakho-ke iyayikholwa eshiye ikholwa emhlabeni. Eshiye nje ifundise konke. Shuthi yena wahamba wangena esihogweni. Engeneni kwakhe esihogweni ingane yakhe igcina yonke imiso kaShembe ihamba 25 yenza konke ingene nasemgidini. Lo mama wakhishwa esigodini sosizi kwathi ufundisile emhlabeni. Mina nawe kuyoshiwo yini kithi ukuthi abazali bethu bafundisiwe noma abazali bethu bayothi besifundisa sina sibe senza abangasifundisanga khona. Bayokhishwa yini abazali bethu esihogweni ngenxa yami? Noma abazali bami bawuqhubeka behlale khona lapho ngoba thumza lapho ngisho sengenile ezulwini ubona kwakhe emhlabeni ukukhishwa kwakhe ezulwini esihogweni ngoba
bantwana baNkulunkulu sihleli la sisonke sihleli ngento esayifundiswa abazali bethu. Abazali bethu basibonisa uShembe. Sathi nathi mesifika phambili sengalibala futhi uShembe. Uyacabanga ukuthi kube kuthiwa isilibele uShembe ngabe sikuphi njengamanje ngoba kuyisabathi angizolobe kuyiFriday bebephuzile abantu. Angisho ukuthi ngiyabagxeka abantu abaphuzayo kodwa ngisho ukuthi uma kuyiFriday basuke bengazazi nanokuthi bawobani. Mhlambe nathi ngabe sivuke kuseni namhlanje sinebabhalazi siyofuna futhi obunye utshwala ngayo le mali engekho. Ngoba phela umuntu bese ufuna utshwala bese cabanga ukuthi imali akanayo. Angazi ukuthi yini esotshwaleni. Ukubuka intombazana lisiphuza ukuphuza komuntu esifazana kuhle. Ingabe uShembe wasiqoqela kuye. Okuba umuntu esifazana bese ephuza uhlala isinomi kanjani akabe sayihlonipha. Ugqoka futhi isinomi kanjani nomzimba wakhe akabe sawuhlonipha ukuthi ubani yena. Ulala noma ikuphi avuke kusena athi ngifike kanjani la. Akazi nanokuthi umzimba wakhe wenziweni ngesikhathi edakiwe. Siyabonga Shembe, siyabonga ukuthi usithandile, wasilanda, wasiletha kuwo. Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu Nkosi In the Benkulio.